Yamangala, Yamangala, Kensele Bonko Bushe. Oh, Jalma Kalwa, Namyamang, oh, Namya. Yes! Oh, Jalma Kala.
nami ngiyamangala nami ngiyamangala oh ngiyamangala nami ngiyamangala Singahlala phansi. We may sit down. Something wonderful happened. Koshantama. And now I know He touched me, Jesus, and made me whole. Yes, He touched me. Yes, He touched me. And all that joy that flushed my soul. Something, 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 something wonderful, wonderful happened. Yeah.
living water Let your living water flow. flow from my soul. Let your living water Let your living out, yes. flow from my soul. Let the Holy Spirit, Let your Holy Spirit, come and take control every situation. every situation that has come. Oh my, my cares and letting go. My cares. Oh, shut up, my animal. Oh, my cares and bed. All my cares Halamo, shika, talabayanda, labo. I say, oh, my cares and bed. all my cares and burdens are too Last for the last. hard. Oh, my cares and bed. All my cares and burdens Hallelujah. are to you. Oh, my cares and bed. All my cares and burdens are to you. Jesus. Oh, Jesus. Spirit, Holy. Singashaya uNkulunkulu isandla kakhulu. Njengogibe esandleni sabacuphi. As the fowler, the snare of the fowler, Njengogibe esandleni sabacuphi. as the snare in the hand of the fowler. Ugibe lwaphukile. The snare is broken, Thina saphunyula. and we escaped. Abaphunyulile ke beme ngeenyawo bashaya uNkulunkulu We isandla. escaped, rising our feet and clap hands for the Lord. Njengogibe esandleni sabacuphi. As the snare in the hand of the fowler, Njengogibe esandleni sabacuphi. as the snare in the hand of the fowler, Ugibe lwaphukile. the snare is broken, Thina saphunyula. and we escaped. Ngicela ukukutshela namhlanje Let me tell you this today. uphunyukile. You have escaped. You Uphunyukile. have escaped. Waqala nini ushukela? When did the sugar diabetes start in you? Waqala nini ushukela? When did the sugar diabetes start? Awufingani bo? Why are you not dying? Owaqala kanye nabo Who those started with? sebafa. They are dead. Uphunyukile. You have escaped. Uphunyukile. You have escaped. Uphunyukile. You have escaped. You Uphunyukile. have escaped. Ake beshaya izandla bashaya amakhwela abaphunyukile. Squeeze and clap your hands, those who have escaped. Baphelile abantu People are finished ngesikhathi seCovid. during COVID, Still waphunyula. but you escaped as well. Hayi uphinde waphunyula. You escaped again. Nakusasa uzophunyula. Even tomorrow you're going to escape. Abamethembayo bayaphunyula. Trust in him, escape.
May be seated. Singahlala phansi. Singashaya uNkulunkulu izandla. And let us clap hands for our Lord. Bishop, Baba wethu Bishop, ngiyathobeka, I'm humbled. ngiyabingelela I salute you nomam Bishop. together with our dear mother. Ngicela sibashayele izandla abazali bethu. Let us clap hands for them. Amen. Thank you, Jesus. Yabona uma kuthiwa akushayelwa abazali izandla, When you're clapping hands for the parents, uvele wenze ngathi awuzwa. you pretend as if you don't understand anything. Wobuza kubantu abangenabafundisi ababulawe yiCovid. As for the people that have the pastors who died of COVID, Bafise ngathi bangayobagubha they emathuneni. wish they can dig them up again from the grave. But wena wakho umfundisi, But your own pastor, he's still alive. usaphila. Can you stand up and clap your hands? hands. Make a noise. Make a joyful noise. Hallelujah. Praise the Lord. Abafundisi bonke abakhona The pastors that are present here, namakhosikazi abo, their wives, ubuholi bonke, the leadership, protocol yonke, all the protocol ngiyabingelela is observed egameni lika Jesu. in the name of Jesus. Nesakhamuzi esidala And the old citizen salapha Alex, of Alexandra, ubaba uthwala ama-Afrika. Mr. Twalama Ah, Africa. ngicela simshayele izandla Let bazali. us clap hands for him. Siyabonga We thank you, bazalwane. brethren, Ntombi zonke, all the ladies. sikhona intombi la. Do we have young women? Ake siscreame ngizwe. Can you scream? Insizwa siyabingelela. The Khona young man, insizwa we la. salute you, young man. Ake ngizwa amakhwela. Can I hear you whistling? Hawu siyabonga. Praise God. Siyanithokozela kakhulu bazalwane. We are so happy to be with you. Worship team ne band, Worship team, the band, ichoir esuka la the ngaphambili. choir that just sang here. Awu amen. Hallelujah. Mningi uNkulunkulu kule ndawo. The Lord is so much here. Mningi uNkulunkulu kule There ndawo. is so much praise of God here. Mningi uNkulunkulu kule ndawo. Praise of God is so much. Tshela umakhelwane Say to your neighbor ukuthi impilo yakho that your life ngeke ifane naqala. will never be the same again. Mtshela umakhelwane, Tell your neighbor, Thani Makhi, say neighbor, your life impilo yakho will never be the same ngeke again. ifane nakuqala. Bese ushaya izandla kakhulu. And then you clap your hands. Lesikhathi ubona abantu sengathi bakukhomba so. When you see people that are pointing you in this manner, Mubona abantu sebekukhomba so. when people are just pointing you like that, Mabakukhomba so. when they're pointing you with Bit, the bit. hand, just putting their hand. Ungakwati. Don't be angry. Ungakwati. Don't be angry. Mabethi When they're just leaving baya their hand, rehearse, they are rehearsing. baya They practice. are practicing. Ungathi ukhomba abantu so. Don't say, why are you pointing like that? Uvela ubonge mawumbonethi. When you see them pointing like that, Usuthi wena yes. yebo. Ngoba mayiqeda ukuthi After doing that, they will be surprised. They will salute you. bonke abathe kuwe Those who despise bazothi you kuwe. are going to salute Ngoba you. ngeke bethi They cannot salute you bengazange bethi. before they despise you. Praise the Lord. Ayibonge Inkosi. Namhlanje bazalwane ngiphethe indaba ezimbili I've got two messages today, but zingamawele. but they are twins. Ngiphethe indaba ezimbili I've got two messages, zingamawele kodwa. but they are twins. Oqala angibonge Bishop Let me appreciate the bishop ukunginika leli thuba for affording me this chance lokuba ngime for me to stand phambi kwabantu bakho. before your children. Angikuthathi kancane lo. I don't take it lightly. Akulona udumo It's not fame olungimisela that brought me here, kodwa umusa but it is grace kaNkulunkulu. of the Lord. Ake sithi amen. Hallelujah. Ngiyakuhlonipha kakhulu. I honor you, man of God. Esikhathini esibi In the difficult times, la abantu abamala when people stand here, befikele ukuzokhuluma izinto abayithandayo. you hear they say whatever they desire. Ungasazi uzomehlisa You njani. don't even know how to bring them down.
but ngiyabonga ukuthi ungithembe I thank you for trusting me, ninomama ukuthi ningithembe for you to trust me and do my ukuthi mission. anginakutshala inhlabathi But la I'm not going to sow some tears kodwa here, ngizokhuluma amazwi but anokuphila I'm going to speak some wholesome words phezu kwabantu benu upon your children. ashaya izandla again bazalwane Hallelujah. indaba zami izimbili I've got two messages. eyokuqala indaba yami ngizokhuluma ngesihlahla I'm going to talk about a tree, esibili bese ngikhuluma ngesilovela and I'm going to talk about the soup. eyokuqala ngizokhuluma ngesihlahla First one, I'm going to talk about a tree, esibili bese ngikhuluma and the ngesilovela other one, I'm going to talk about the soup. umuntu kaNkuluNkulu onjengobishop A man of God of Bishop's caliber umlethe phambi kwenu njengesihlahla brought him before you as a tree. wonke umuntu la uze esihlahleni Everybody who came here came to a tree. but umehluko walesihlahla kunezinye izihlahla The difference of this tree from other trees, tathothwala siphethe izinto ezimbili it is carrying two things. siphethe ithunzi It's got shade nama fruits nezithelo, but sona sodwa but it is one tree. kodwa siphethe ithunzi It's got the shade nama fruit and the fruits as well. kusho ukuthi mawukhathele When you're tired, mawukhathazekile when you are bothered, mawuhluphekile when you are troubled, mawuthukiwe when you are insulted, mawulinyaziwe when you are hurt, mawuphoxekile when you are disappointed, ushiswa omakhelwane when your neighbor is burning you, ushiswa zinhlupheko zabantwana abangezwa burned by the children that are stubborn, uhlushwa iboss emsebenzini bothered by your boss at work, uhlushwa abantu osebenza nabo bothered by your workmates, uzwe ukuthi ngiyasha you feel that you are burning. kodwa mawufika phansi kulesihlahla When you come under this tree, uyaphola you get comfort. kushaya umoya obandayo A comfortable wind praises you. amen Praise God. number 2 Kwesibili, uthi usupholile when you are calm muhleli phansi kwethunzi laso under its shadow, phansi kwalesihlahla under this shade, kunethunzi elihle there is a wonderful shadow. kuheleza umoya There's a breeze. noma ngabe uphoxekile emshadweni Even if you are disappointed in your marriage, ungalenza iphutha make no mistake. khala Cry uze esihlahleni and come to the tree. mawufika phansi kwaso ulale When you come under it, relax, recline. uzothola umoya omnandi You'll get a wonderful breeze. mawuvuka When you wake up, sewupholile you are calm, sewulambile you are hungry. before uthatha uhambo Before you take your journey, buse ubhekisa amehlo phezulu you look up thola ama fruits and you find the fruits. uphinde ukhe And you take them udle and you eat. uyafika ekhaya usuthi Get home satisfied. ubuye esihlahleni Go to the tree. esiphethe izinto ezimbili That has got two things, ithunzi the shade nama fruit and the fruits. bakhona abangizwayo Do you feel me? njengoba ulapha nje As you are here, uNkulunkulu ukhona kuwe the Lord is in you, ukhona emzini wakho He is in your home, kodwa la but you're here. ngoba khona into engekho ekhaya Because there is something that is here that is not at home. isihlahla The tree. uNkulunkulu kumisile God established you ukuthi akhonzwe to be served phambi komuntu othile before a certain person. umuntu omile omele uNkulunkulu Somebody who is standing representing usuke God emiswe uNkulunkulu is established by God. mawula If you're here, awulahlekanga you're not lost. akufanele ufike la You're not supposed to come here ujike impilo ifana and go back the same ngoba ufike because esihlahleni you've come to the tree. kholelwa
Believe esihlahleni in the tree uNkulunkulu akubeke phansi waso. that God has put you under. Zikhona ihlahla iningi There are many kodwa trees. lesi esakho. This one is your own. Oh amen. Praise the Lord. But nansi into engifuna siyinake. I want us to notice this Suka namhlanje kuya phambili. from today onwards. Lesi hlahla esinethunzi This tree that has got the shadow nama fruit and the fruits sinakelelwa umuntu ophila ngaso. it is taken care by somebody who lives by it. Isihlahla The tree asilidingi ithunzi does not need the shadow ngoba sihlahla. because it is a tree. Number 2, Kwesibili, isihlahla the tree asiwadingi ama fruit. does not need the fruits, Asiwadli, does not eat the fruits. adliwa uwe. You're the one who eats them. Kusho ukuthi ukuba lesihlahla sigcineke si right. For this tree to be kept okay, Sinamaqabunga amahle, with wonderful branches, sinezithelo, with fruits, sinethunzi elihle. with a wonderful shadow, Sidinga lo muntu ophila ngaso it needs me who lives by it asinakelele to tender it yena. by himself. Ngicela sithi amen. Amen. Umsebenzi waso The purpose of the tree ukukhipha ithunzi nezithelo. is to give the shadow and the fruits. Kodwa umsebenzi wami nawe But my duty and yours ukusinisela is to nokusihlakulela water it and cultivate nokusifaka umanyolo and fertilize it ukuze njalo singikhiphele into engiyidingayo. so that it will produce what I need. Muko angasifakela umanyolo namanzi If you don't put the manure in the water, siyasha. it burns out. Maske sasha If it is dried out, awasekho ama it fruit. will never produce any Wena fruit. uzongena enkingeni. You will be in trouble. Akumele utshelwe ngabantu. People must not tell you. Wena kufuna ube serious You ngesihlahla. must be always serious about the tree. Ngoba amandla esihlahla ziwa The uwe. one knows the power of the tree. Ngitshele abazalwane baseJNF eThekwini I was telling Brother Njebe. siyaniselwa, You water it, sichuthwa nokhula, you take out the weed, siyahlakulelwa. you cultivate it. Abakhulele emakhaya niyakwazi ukuhlakula kodwa You niyakwazi know how ukuhlakula. to cultivate. Phela abantu sebengabasentini sebekhohle ukuthi bangabasenquthu. Ngiyababona abantu basenquthu kunalapha. Uyazi uma ungasenquthu ngubona ngisho ususegoli. I can see we are from Ngutu. Khona baselibuwa khomo la ngiyababona Khona lebagolo wa Kgomo. Mawusula Awusale mwana. usuzenza umuntu njengathi awungizinto. Ake sithi amen masikho. Hallelujah. Siyahlakulelwa. You cultivate it. Abantu abake basebenza emaplazini, People worked in the farms. abanikazi beplaza kufika isikhathi la khona kwenziwa ibhande They come to a time whereby they make a belt elingaba u5 that meters. can be 5 meters. Kwenzela ukuthi makuhlubuka umlilo le But mahlathini when there is fire there in the wilderness, ungafiki will esihlahleni. never reach the tree. Umsebenzi wakho It's your duty ukuhlakulela isihlahla sakho to cultivate for your tree. ukuthi makufika imililo yalomhlaba But when the fires come, isikhombe ithi you will nasiya see the fire, the ingakwazi tree, ukufika but it kuso. won't reach to it. Asikwazi ukuyihlakulela, It cannot cultivate for itself. sihlakulelwa umuntu ophila The ngaso. one who lives under it is the one who cultivates for it. Amen. Hallelujah. Nginalento I have this thing engicela ukunifundisa yona namhlanje. I want to teach you today. Ma-GNF amahle. Wonderful people of God never fails. Kuyakhonethwa kwi-anointing. You connect with the anointing.
kuyaconnectwa kwi-anointing. Yakumana no Tombo. Kusuka namhlanje kuya noma ngasiphi isikhathi. From today onwards, Ungezwa abantu betshela don't listen to people telling you. kuyaconnectwa kwi-anointing. You have to connect with the anointing. Ubishop umumficela noma ekufice wena sela make wahlala nje When the lapha. man of God finds you, you find him here. Once he sits there, Make wahlala nje. once you sit there, Uvela usukume. you rise up, Ufike ubeke something lapha ezincatsheni ngoba ingcabo nazi. you put something on the Ufike ubeke altar, lapha ezicathulweni, ufike ubeke something. and you put something there, Usuzohlalela phansi. and then go and sit down. Lo mnikela kuona umnikelo wesibusiso. This is not a blessing for the offering, Umnikelo wokconnecta. it's the offering for connection. Ukuthi noma ekhuluma umuzwe kakhulu kunabo bonke That when he speaks, you hear him more than others. because uconnected. Because you are connected. Uyaconnectwa You connect ogcobeni. with the anointing. Usuke ubonga ukuthi ugcobosela ngaphakathi. You appreciate the presence of the anointing. Imbongolo leya That's a donkey. kodwa uJesu uyigibele. But the Lord Jesus is riding on it. Anengizwanga. You didn't hear me. Nansi enye imbongolo. Here's another one. Igitshela uJesu. It's ridden by Jesus. Asilutho thina nosigegede. We are nothing. Omkhulu yilo sigibele. The greater one is the one that is upon us. Lesikhathi uthi uzama ukuthi angeke ukwazi ukuhlonipha lo sigibele ungahlulanga kithi. You cannot honor the one that is upon us. Uthi hosana kokugibele uthi hosana nasembongolweni Hosanna also to ngoba the lo donkey. gitshelwe nogibela The abasahlukana. one that is written upon is similar to the one that is riding. Into zakho zilapha ya And that's why your staff lo is liyagcoba. on the anointing. Angikwenzela umzekelo. Let me make an example. Omunye umama Another lady wayengazali was barren. igama lakhe uHana. Her name was Hannah. uPenina wayezala. And Penina had children. uHana wayehlale ya esontweni. Hannah will always go to the temple. Wayehlale ethempelini. She will go to the temple always. Kodwa ibhadi lakhe lalilodwa. But her bad luck was one thing. Wayengaficani nompriest. She was not finding the priest. Wayefika njalo She will athandaza. go there and pray. iBhayibheli uma ulifunda lathi wayesethandaze kwaze kwaphela She ivoice. prayed until he had no Kodwa voice. nje ishwa lakhe wayegejana She nompriest. was actually missing the priest. Kuthe ngelinye lamalanga And then one day, mayeyothandaza. and when she went to pray, Eyofuna into eyodwa nje. wanting for one thing, Wayithela kumpriest. she met the priest. Noma umpriest wamthole Or the phakathi. priest found her in the temple. Mayithi umpriest yambheka lo When mama. the priest looked at the woman, Kunyakaza indebe zomlomo. only the lips were moving. Akuphumi lutho No emlonyeni. voice was pronounced. Umpriest uthi And the priest said, sifazana woman, uyodakwa kuze kube for how nini? long shall you be drunk? Wakubona njengomuntu odakiwe. Look like somebody who's drunk. Ngiyacabanga bishop. I think, man of God, Amehla lomama esebomvu. the eyes of this man are red Ukhala. because of crying. Ekhalela into Crying for eyodwa. one thing. Khabo shanta labayanda. Jesus. Hey khala. Cry. Noma amehla ngaze abebomvu Even the khala. eyes are red, Noma cry. ivoice ngazishe The voice can khala. cry, cry. Lunye usuku. One day, my God, my God, Mame woman, udakiwe. you're drunk. Koze kube nini For udaka? how long shall you be intoxicated? Lo mama wavula umlomo. And this woman opened up her mouth. Wathi mana njalo Nkosi. Said, long live, O King. Incekazi yakho Your servant ayidakiwe. is not drunk. Futhi newayini ayilithinta. And she has not even tried to touch wine. Kodwa ngila But I'm here. I'm here. selo ngaba la Since I was here, ngisazoqhubeka I'm ngimela going to continue being here. ngizothululela I'm here to pour out umoya wami my spirit kuNkulunkulu unto the Lord. ukuthi ngeke nangenzela umusa That may He show me kindness ngifumana umntwana and get a child, womfana. a son. Glory. Mangike ngamfumana If I get the son, angizohlala I'm naye. not going to stay with him. Ngizomletha enkonzweni. I'm going to give him back to the church. Ngizonikela ngayeso. I'm going to give him back to the church. Zashintsha izinto. And the things turned around. Uthi umprofeti, And the priest said, uthi umpriest akube njengezwi la. let it be according to your word. Kodwa nansi into engifuna But I yazi. want you to know this. Ngonyaka ozayo Next year, ngalesi this sikhathi time, umntwana the child uzobekho. will be in your arms.
ngisikhothela lesi Why scripture am I quoting this scripture? ukuthi kade hamba She has been going for a long kodwa time. wayengazange aficane nomuntu She kaNkulunkulu never contacted with khona the man umuntu of God. oficana naye izinto zakho There are yishintshe people that when you meet your things change. khona umuntu oficana naye izinto zakho There are yishintshe people that when you meet your things change. siyaconnecta We connect. uNkulunkulu khona emzini wakho God is there in your home, kodwa udinga umuntu but you need a man. yingakho la That's why you are here. ukubekezele kwakho kune aircon kodwa ubekezele There is an wenza so. aircon in your house. You've been patient. ngoba ikhona aircon ayikusizi ngalutho The aircon is there. It's not helping you. ngoba inayo umuntu lapha kunomuntu It has no man, but there is a man here. usulithi ukuthi ukubekezela uthi noma ngasha Your kodwa sweat, kunomuntu If I bend, there is a man. engizothi mangena ngiphuma impilo yami ishintshe That when I go in, I go out, my life will be changed. zinqumela enhlizweni yakho ukuthi Make up your mind in your heart uwenze lo mkhuba to make this a habit. ukuthi mungena nje That when you come here, umthole sehleli you find him sitting there. noma mengena nje hlala When he comes in to sit down, avela hlala ethe hlala ubusuku when he sits down, you rise up. ufike ubeke something lapha Go and ezinyaweni put something on his feet. abangizwayo ngicela benze njalo gijima uyoconnecta Those who hear me, please just go and connect right now. gijima uyoconnecta Begin to go and connect, ufike ubeke something enyaweni and you put something on the feet. your love will never be the same Phela again ngeke ifane nakuqala. gijima uyoconnecta lapha Go and connect. sigijima kakhulu ngoba sifuna ungena ezweni We are running because we want to go into the word. lezi yanyawo Those feet ayifani nezinye are inyawo different from other feet. yilezo kuthiwa honya wonke These are the wonderful feet eyimisela ukushumayela ivangeli that are set to preach the gospel. muconnecta kulezi yanyawo When you connect with those feet, your life will never be the we are same not again. going to find nakuqala. gijima Run quickly. ufike uconnecte nje Go and connect. bese uyohlalela phansi When you go and sit down, ngenxa yesikhathi sethu because of our time mufika constraints, nje phambi kabishop la phambi kwakhe nje just before him, wena nje ubumile usufikile la phambi kabishop you are just in front of him, please. dedela leyo connection yakho idedele phansi idedele phansi Just put it down. dedela and nje go back. phansi Just dedela put it nje down. phansi Just put it down and go beka back. nje please. phansi ungabusafika kuye beka nje phansi You don't beka have to nje go to phansi him. beka nje phansi Just put it down. beka nje phansi Put it on the ground the way you fika are. nje la phambi kwakho ubuzuvela dedela nje Just put noma it down. ungafikanga eduze kwakhe la umi khona dedela nje Where phansi you are, please. Just put it dedela nje phansi dedela nje phansi dedela nje phansi ungazuza ufike kuye dedela phansi njengoba usulapha nje dedela phansi ungaze ufike le to save isikhathi sethu dedela nje phansi dedela nje phansi No, be a fella. bazoqoqa laba baqoqa wena dedela nje phansi dedela nje phansi dedela nje phansi abasethekwini ngikhulume kanje bavele bezwe dedela nje phansi ukwazi ufuna ukuyofika lapha mawusulapha nje eduze dedela nje phansi dedela nje phansi wena nje usula ngasensimbini dedela nje phansi bakhona bazoqoqa dedela nje phansi Just put it there. dedela nje phansi babuthwala usufikile vele dedele nje phansi dedela nje ungabusaya kudedela nje phansi dedela nje phansi asibashayela izandla bazoconnect tetela ucobo lisuka lapha ehlalweni lizofika kuwe wena tetela nje uNkulunkulu sekubonile tetela nje God has phansi seen you. Just put it down. connection Ukuxhumana. uxhuma kuyiplug You connect to the plant. kuyenzeke igloop iyaphila It might be that the globe is okay. ne-extension si-right Even the extension is still fine. i-cable The i-right cable is kodwa fine, ingenanga but kuyiplug it's not connected to the socket. ungathenga iketela elisha You can buy a brand new kettle. kodwa uma ungaxhumanga kuyiplug If it's not connected to the socket, amanzi awabili the water will not boil. asibashayela izandla basaqhubeka bazoconnect Let's clap hands for them as they continue to connect. amen Praise the Lord. nansi indaba engifuna siyifunde I want us to read this message. Genesis chapter 27 I want to go Genesis 27, from verse number 1
Siqale nje khona ku verse 1. ake niyishayele izandla bazalwane, Give ake thanks for niyishayele. yourself, brethren. Thank you, Jesus. Yakhonektwa kwi-anointing. We connect with the anointing. Yakhonektwa You kwi-anointing. have to connect with the anointing. Hey maweshiphers, anginibonanga nengubo zamathi zebra nizokhonekta, nijika imbuku yakho. Phela nibonakala kalula nifaka amazebra. Asibashayele izandla basebahle. Kuyakhonektwa. Genesis chapter 27. Ncwadi kaGenesis chapter 27. Ngicela angifundele lo fundayo. Thank you, Jesus. Ncwadi kaGenesis chapter 27 from verse 1. uJakobe uyazitholela ngenkohliso isibuso sikayise. Verse 1. Ungixolele mfowethu mana hayi kabi. Angithanda ukufundelwa indoda iBhayibheli. Ilenza ivesi livele libande. Yezwa incwadi kaGenesis verse 2 yabona nje. Indoda yalona ivesi. Incwadi kaGenesis verse number 3 bona ukuthi kusempini la. Uzozwa umuntu wesifazana, uzozwa umuntu wesifazana. Incwadi kaGenesis verse number 27. Yazi bengabhekanga nokubheka ngivele ngezwa ngendlela uyindoda lefundayo. Angiyimise engazinga unela inkonzo. Awufunde man. Genesis 27 verse 1. Awuzwe nje Genesis 27 verse 1. Uyazwa nje kunomoya wobulungiswa Genesis 27 verse 1. Genesis 27. Ashalo uNkulunkulu izandla. Yo, uvela uhlala amaqoza mntakwethu lapha ku verse number 1 ongabusayixaka ngesihloko. Kwathi uIsaka esemdala Uyezwa nje kwathi uIsaka esemdala, indoda ibizothi kwathi uIsaka esemdala. Uyezwa kwathi uIsaka esemdala, uyezwa lento iyathinta. Angishaya izandla uyafunda lo mama. Kwathi uIsaka kwathi hayi. Kwathi uIsaka esemdala namehlo akhe efiphele engasaboni. Sho. Wazama. Wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu. Wabiza uEsawu indodana yakhe enkulu. Wathi kuye, Thani mina ngiyindodana enkulu kaBishop. Shaya isifuba noma ngabe ungowesifazane. Thani ngiyindodana enkulu yala ekhaya. Wabiza indodana yakhe enkulu uEsawu. Yasithini yona? wathi kuye, ndodana yami. Wathi kuye, ngilapha. Wathi kuye indodana yami yasithi ngilapha. Amen. Yes. Wayesathi bheka, sengimdala. Yes. Angilwazi usuku lokufa kwami. Angilwazi. Usuku lokufa kwami. Angilwazi usuku lokufa kwami. Ukufa kuyajuma kungafika noma inini. But angifuni ukufa ngikushiye usemanyaleni ngikushiye usenyakanyakeni. Angisho ukuthi sengizofa kodwa ngifuna ngithi ngiphila ngibe ngikunikezile indlela yokuphila. Was Ngalokho awuthathe manje izikhali zakho. thatha ikhali zakho ake sithi ikhali zami. Ikhali zami. Asikhulume sonke thana ikhali zami. Ikhali zami. Yes. Umgodla wakho nomtsalo wakho. Thatha umgodla wakho nomtsalo wakho awuthi kwami. Kwami. Awuthi ikhali zami. Ikhali zami. Thana umgodla wami. Umgodla wakho. Thana umtsali wami. Umtsalo wakho. Awuphinde uthi wami. Wami. Hayi ka babu wakho. Wami. Wazama. Uye endle. Ubusuphuma la ekhaya. Uyendle. Amen. Ungangena esibayeni sami.
ungangena eplazini lami uyendle. Yes, ungizingelele inyamazana mawufika endle bese uzingelela mina, hayi wena, uzingelela mina inyamazane. Yes, ungilungisele isilovela engisithandayo mawusuyibambile uyilungise bese ungilungisela isilovela engisithandayo. usilethe kimi ukuba ngidle Bese uma ususilungisile isilovela engisithandayo bese usiletha kimi ukuba ngidle. umphefumulo wami ukubusise ngingekafi Bese umphefumulo wami uyakubusisa ngingakafi. Ake sishaye izandla sishayele uNkulunkulu. La Bishop sibona indaba kamashintshana la. We see a message of exchanging here. Of exchanging. Khona ivesi lesintu angifuni ukuthi lesizulu ngoba kusona amazulu onke agcwelela. There is a canal verse. Lithi izandla, Hands will be shut. aw khulumani phela Nkosi yami, izandla thwane ngesisuthu. Matsoho Asatwana. thwane ngesindebere. Thwane ngesishangana. Zandla ziyagezana. Uyazi Bishop, singaze sicishe similutshani isandla The hand might even grow out on grass masingeke sinye. if there is no other hand. Kusho ukuthi kukhona into okudinga uyenze kumzali There is something that you must do to your parent ukuze umzali enze something phezu kwempilo yakho. so that your parent can do something upon your life. Ungizingelele isilovela, ungizingelele inyamazana. And hand for me an animal. Awubuze kumakhelwane, makhelwane yazi kodwa inyamazana. Neighbor, do you know an animal? Thana uzoyazi namhlanje. You will know it today. Bese ungilungisela isilovela engisithandayo. And you prepare for me a savory meal that I love. Usilethe kimi ukuba ngidle, And bring it to me that I will eat. ngidle. I will eat. Awuthi adle You will eat. bese ngiyakubusisa. Then I bless you. Mase ngidlile After I've eaten, bese ngiyakubusisa. then I bless you. Ngizoqale ngidle I will eat first, bese ngiyakubusisa. then I bless you. Shuthi mangingadlile If I've not eaten, khohlwa. forget. Isibusiso Bishop. The blessing. Asilele ekutheni ingane yakho enayithola nomama ukuthi noma kuthiwa noma ihamba kuthiwa nje usigegede noma ibhekele asisebenzise isibusiso ngokufana ukuthi uqobo lwakhe yazi Does not work. ngishehleka That's asisebenzi not how it works. uhleka njengaye kodwa uhlupheka uzufe Laugh like him, but there's uhambe something. njengaye kodwa uhlupheka uzufe Walk like him, but something. kuthi lengafani nawe Bishop efana nasekhawuni nakubo kamama eyenza isilovela ivela ibusiswe. Just begin with bless. Shanu amen maniko. Hallelujah. Isibusiso kasingekho siya ngokwenza. The blessing does not depend on the copy, it depends on doing. Nidle I will eat, bese ngiyakubusisa. then I bless you. Finish and clear. Pelala love. Kusho ukuthi ubaba Means the father. ekade sikhuluma ngaye simbiza ngesihlahla. Now we are calling him the tree. Manje simbiza ngobaba. Now we are calling him the father. Uphethe isibusiso, You've got the blessing, wena uphethe isilovela. you've got the savory meal. Yena isibusiso akasicingi sivele si-available. Does not need the blessing, it's But already there. wena unikezwe ithuba lokuthi uhambe Given a uyozingela. chance to go and hunt. Uhambe uyozingela Go and hunt ukuze ulethe leso silovela to bring that relish esithandwa uye. that he loves. Ebese yadla, Then he eats ebese kubusisa. and then he blesses you.
ungaye inyangeni Don't go to witch ayike doctors. isibusiso sakhe asikho inyangeni Your blessing is not there. sikubaba It's in the Father. ake sithi amen Amen. ngidle I will eat, bese ngiyakubusisa then I bless you. amandla esibusiso The power of the blessing awayi ngokuthi umude noma don't umfishane depend whether you are tall or short. aya ngokuthi silovela sifikile They depend on the arrival of the relish. ngike ngibone mina engike ngishadisa imshado I usually conduct some weddings. ngishadisa amambhishophi Conducting the wedding. umakoti ongemuhle kuze kukuhle indoda yakho bonde ukuba amakhanda ashintshwa ngabe uthatha leli gando lilethe ngapha thothi umakoti nje ungathi uthukuthele indoda nje ihlale indle ubone hawu kwenzeka kanjani You ask yourself, how did it happen? uzibona ngeyitromis nitrogen izidla imhlathi kulomshado ukuthi ulahlile lo mkhwanyana uthatha leli ibozana usathatha sala thina sinje awake nithi amen mane khona isibusiso sikufaka la ubungeza ungena khona The blessing puts you where you're not going to go in. isibusiso mama wami ofaka ishweshwe ezimnandi siyakulayitisa masithanda kanti imoto obuzoyigibela izongena engozini Makes you late. futhi isibusiso siyakwenza ube early kanti imoto obuzoyigibela ezangemvibi izongena It engozini makes you ill or that the car that khuluma ngesibusiso talking about the blessing. isibusiso siyayivala incingo zabantu ebenenze nabo ama-application bavele bavale incingo malibe lutho kuvuleke yakho yodwa bathi baqala ngabo kuthiwe try again later try again later try again later kunele kufike kweyakho hlothi eyakho number 20 kuvele kuthi khala katha ake nishaw amen mane khona sibusiso funa siwenze kahle namhlanje amandla esibusiso mase sifikile isibusiso senza ukuthi noma ngabe private number awuyibambi kodwa kube khona i-private number uthi mingena uzwi uthi la lapha beyitolo hello tubingelela ngokulahlela ngicela ukhulume masinyana ngiyageza cha siyaxolisa sizikungimoshela isikhathi wawufake wawu-applyile congratulations hayi no ngicela ukhulume nje khululeke ubeke umoya phansi angisho sibusisi uqala ume hlisana umsakazo nina hlisana umsakazo ngoba khona into ofuna ukuyizwa kahle uthi sekuthiwa kufunekani ngoba usungene ekhala kade esibusisweni isibusiso ke leso ayaningizwanga benizothi amen senza abanye balove wena uvela uphumelele kanti uphunyeleliswa ukuthi usuku lwesibusiso ake sithi amen mani khona basalwane amen ake nithi isandla asehlisa azange mambhishophu bese emshadweni itromisi zonke zizinhle zedlula umakoti akaziwene enhlahla lo mshado thothi umakoti nje uthule nje ukade amanzi angagobhoza uthule nje wenze nje kodwa itromisi ziyababa zize zinamafika sezenze namaweave avala namehlo so azange ube nenhlahla mambhishophu angeke kuthiwa azothole lo mshado zingene project bagene ngathuthu bababa kodwa mase kuvela ngene umakoti uvela uthi kodwa sesisukunyiswe ngenyawo kwathiwa sekuyithuba sekuyixeshe lokungena kwamakoti masuka kude sizele emshadweni simangale hawu noma evalwe iveli kodwa ayikhona isibusiso
ngake nga-attenda bishop imishado le kwaNongoma emakhaya. Kuphi khona? Emakhaya. Kushada usisi ohleli kwi-wheelchair. Ipromise zonke isha istep ufaka amakwayikwayi senzasi. Yena lokho. Kwashuthi isibusiso sedlule bonke laba ngoba ayikho into abayenzile. Saqonda lapha asiboni inqolo isibusiso. Sibona umuntu ofanele ukubusa. Hayi asithi amen bathandekayo. Siyacebisa ngidle ngibusise ngakafi la bishop alikho ibandla elinganabo mama abaphile bengama single parent abanye babethandane no baba abathile babalahla bagcina sebeyikhulisela izingane khona iqomqom nje ngiyambona futhi umuntu ongazeshade ngimbona nje njengamuhle hayi akaze unuke kumshado le ake nishaye amen manje khona kodwa we einganeni zakhe kulotsholwa kuye kuthi kusazocelwa le sekucelwa le aphenduke ngabe sazazi noma ngifaka umakarabha noma ngifaka isigqoko samakhawaboy noma ngenze njani abonto uNkulunkulu ungahambele amadimoni angicisha umshado kodwa uNkulunkulu einganeni engayithola ishada zonke zifunde zonke ake nishaye amen manje khona ngoba isibusi amen bazalwane isibusiso siyaphambana nebackground into mawuke wenzela uNkulunkulu phansi kogcobo kuye akubeke sabukwa ukuthi ukhulelephi ukhule kanjani ukhuliswa ubani shaya izandla ngoba niyangizwa Jesu ngalokho landa omalume la ngalokho landa omalume bezwe kubambela ingane yakho ibambela ingane yakho ethi umalume sisi manje besithi sisi umshana yimi engizokuthi hey sibhuti awuhlehle ngizoyibambela ngalahlwa indoda ngingedwa namhlanje indoda yami yagana nginje usathane wayethi ungifinyele uJesu ungigezile ake sithi amen bathandekayo ake sithi amen bathandekayo khuluma ngesibusiso mina isibusiso ngikhuluma ngamandla esibusiso uyazi isibusiso sivele sithi siyacina sithola intombi into engenangane engazizala engazijole sithi isibusiso lo ngeke ngithola sitholela usisi nje onezingane ngama choice assorted kodwa uthembeke kuNkulunkulu ake sithi amen bathandekayo unezingane ezintathu nezibongo zakhona ezintathu ivele insizwa ithi uyazi ngizwa ngiyasha ayabe yathela usisi inkosi yami ngakhuluma uzugamanxa ngoba mhlawumbe usazophoxeka mangiphoxwa yini nginezingane ezintathu nezibongo zazo ezintathu futhi kune operation athi umfana noma izingane ezintathu noma une operation anginamsebenzi ngithanda wena because isibusisa kodwa khona into ayenzayo akumanje amandla esibusiso umfundisi uKhumalo asuke engakasebenzi kahle ake sithi amen masekhona asuke engakasebenzi kahle kusho ukuthi khona usuke engakwenzi kahle uma ngakashiwo ngenxa yempumelelo bengakasho ukuthi uthwele khona kusuke kungakenzeki kahle kufuna ubusiswe baze bangazi bazothini bangazi bazokubiza bathini kunoma bakubongele bevele bethi uthwele bathi unenyoka ake sithi amen bathandema makuyintombi yakwenu usubusisiwe udrive imoto yakwanokusho beqale bethi udayisa ngomzimba ungazange udayise emzimba bethi udayisa ngamaphilisi ungazange udayise philisi ngoba abantu mabebona isibuso sakho baqajelwa amakhanda baphathwe istress bese bevele bekupenda ngompendo ongekho ake nishaye amen manje khona sibusiso ngicela sithi amen uyihambela no uthi ungemuhle nje nakakhulu
ucele lo sister wakho ngabe umncane ngabe umdala lo umi kahle khona abantu besifazane ababe kahle la ungabeka isandla uthi figure and a half bese kuba khona ezinye nje ezafuza obaba bazo ngoba ayithengi ngisho eshop ziyathunga leza bathathu endaba ziyathunga ngoba ifuna omama laba abathunga mangena lapha eshop yobucwebe la kudayisa khona amaringi labo sisabaphaphila abasebenza kulezo dolo bavele bayibonele bona ngibona bakala umuntu njengamehlo bakala umuntu ngamehlo njengamanzi ophuthu bayibonele lo sisomuhle bavele bethi congratulations ukuthi yathathwa esicela ukukukhombisa athi akushadi mina kushada ngo ngingiphaphela ngaze nizonke ibisisondela inquma atshe nesisu sayo ngoba sibusiso asikalani ngamehlo njengamanzi ophuthu siqonda kwidakhi sedlule kwi-yellow bone sithi sibusiso yellow bone Oh, amen. Ningahleki kakhulu ngiyangiphazamisa. Yes Bishop, isibusiso sike shadise insizwe encane ishade nosisi omdala. Umntana abanye kosisi bathembekile bandla vele ethi awuzala mfana ngicela ukukutshela ukuthi ngimdala akuthathwa amapasa khona eHome Affairs la ngifuna wena usiyokhomparisha kana uyixaka ngento engahlangene nawe angibazi bengiqala ukuba kodwa ngiyambona usisi isimongo sakhe kade kwaseshiswa yilanga ingane le eyakhe susiso oh amen sikhipha isibusiso sikhipha lapho sebenzela khona abantu emajardini kuvele kufika insizwa ebusiswa uThixo ehamba ngemoto yomhlaba enomuzi uyivelele emkhukwini hayi madoda ngoba isibusiso sikhazimulisa ngisho uhlala emkhukwini ithi insizwa ngifuna lo yasisi uBishop angena ubuthakathaka mfana ngilalela ke angibishop Michael Mami namhlobo omdala uyabona ke yona intombazana iright uyabona ke kodwa manje angazi manje lo sisilona uzihlalela lapha kuma RDP ithi insizwa Bishop asingakhuluma ngama RDP anginankinga nama RDP anginankinga nemkhukhu ngicela ungixhumanise naye athi uBishop ayikho into engayenza ake nithi amen ngicela ukudlula le uma isibuso sesifikile ungamelane naso abanye bamelana kanjani nesibuso Bishop mase kuza lesi sikhulu esizokulobola musu uyocela kwamalume ukuthi ufuna ukuhostela abakhongi bakho kwamalume abeze khona lapha emkhukhwini lensizwe ibona into enhle ebusisiwe evele emkhukhwini uyazi kwenzeka Bishop omnye untombazana all right
wahlangana nensizwa yamthanda wavele wathi noma ngabe ekhaya la kuseyindlini zodaka akho ngisho amabhenji kuhlalwe emakesini ka drink noma emakesini ka beer wathi kodwa kusekhaya insizwa bahlangana le emsebenzini usisi usanda kuthola umsebenzi akamuhli yehlula uphephethwa nama ekhona ngathi uhlala eduze kolwandle umehleka uthi hi kuvela amazinyo amhlophe insizwa izinqanyukelwa amathumbu onke ithi azombona umuntu wesifazane nje ma usisa vela ba direct ekhaya ma kuzokhokwa yey akho ngisho umgwaqo ongena ekhaya lo muntu uhamba nabangani bakhe nezimoto eziserious enjengale kade sihamba kana Bishop Homa X6 obanibani kwaphuza ayisale lapha sekuhanjwa ngendlela le ehamba izinja ziyokwehla ziyofuna amaqanda le ndlela encane uyayibona indlela lencane baze bafika khona bafike balobola baqeda wathinteka umkhwenyana wathi sebexoxa kodwa sithandwa sami kukini la wathi yakusekhaya umama nobaba ayibola be umama uyelo ubaba uyelo ongena amazinya ngaphambili uyelo shanibona uyelo bebe abazali bakhe abasala alobola waqeda le ngakithi khona umcimbi wenziwa makade kulotsholwa bayabaza basemakhaya okuthiwa inqaba amasondo ukuthi mase kulotsholwe bese kuthiwa khanyisa inqaba amasondo wathi lo mfo makuza inqaba amasondo kuyobe sekungenye into wavele kanti unjiniya usoyimali wakha ama bridge wavele wacela wathi mngani engizoshada naye ngicela ungicelele kubaba hayi ukuthi nginibukela phansi nizoletha ama caravel enizolala kuwo abazolala kuwo bese ngiletha iTLB kwathi ngomsombuluko wakubonakala izimonto amaveni idonsa ama-caravel amahle babekhishwa bonke nama-furniture akhona emahodlo babefakwa lapha yayifika iTLB yashaya ibala lathula tido kwafika abantu benkontract bashaya isithaba somuzi kwakhiwa indlu yomhlaba ibig house ake nishawu amen maso kwabiwa nge-stop nonsense kwafakwa igate elivulwa nge-remote kuthe masekuziwa sekulethwa inxiba masondo kwase kuse palace ngoba kuyenzeka usibone uphansi kanti ikhala kini lizophakama liphakame ngawe ngoba uconnect esibusisweni ngalishiyi kini kunoma ulishiye connecta kuyi blessing let us lovela ake nishawo amen mangekho lento yesilovela awuthi silovela lento yesilovela inamandla ayifuni uzusonte ifuna nje ube serious ngelife khona ayini khona kodwa abazalwane ngeke ngakhuluma angisazi noma kula noma kwindawo uthi khona amabhunu nje angasonti babuthwala ngasonti kodwa into ewenza busiseke analo isonto lawo awasonti kusonto omama nezingane kodwa uyazi ukuthi ma imali ithelekile noma uhlahla ihlathi noma uhlahla imoba noma kade dubulinya amazoma noma kade enzani imali mayisifikile vele athatha ibriefcase ngo7 ekseni makuthiwa isonto lingena ngo8 yena ngo7 usese mission kumfundisi uphethe ibriefcase uzothulula kweshumi ushiya inqawe lapha kwidash iyashunqa ufakela ikhindi zakhe akanasikhathi sakusonta kodwa akakhohlwa isibusiso ukuthi sitholakala laphi afika athi ngilethwa kweshumi avula ibriefcase ayithintithe so ebese sondeza impandla ambeka isandla ebese qeda lapha umfazi uyeza nabantwana ngo9 mina ngisaphuthuma emsebenzini ashaya imoto yakhe aqhubeke nenqawe yakhe isibusiso sivele siqonde kuye usale wena kakleri actually
glory, hallelujah. Ungasasho nothi hallelujah, hallelujah, hallelujah. Usale no hallelujah wakho siqonde ebhunini elingeke lisemaplazini ngoba isibusiso senkosi siyacebisa asenezela usizi. Ake nishawu amen mani khona. Uma ufunda iBhayibheli 126 incwadi yamaHubo verse number 5. 126 verse number 5. Khona bazobuyisela into zabo ezilahliwe. Uverse number 1 uthi lapho kubuyisa ukuthunjwa kwethu eSiyoni. Uthi sasi njengabaphuphayo. Uthi umlomo wethu wawugcwele ukuhleka. Ulimi lwethu laluhuba sathi phakathi kwabezizwe. uJehova usenzele into ezinkulu thina siyajabula ebesethi buyisa Jehova ukuthunjwa kwethu njengemfula seningizimu ebesethi uhamba ethwele imbewu yakhe ekhala uyobuya ngehubo lenjabulo esethwele inyanda zakhe kodwa lesikhathi ehamba ehlwanyela ekhala sometimes sihlwanyela sikhala kodwa one day sizothwala inyanda kodwa sihlwanyele sikhala mamelani bathandekayo inyembezi zizodwa azenzi lutho abacula kahle bathi inyembezi zeminyaka yefezinto thana ukhala kodwa ubuyenza njani ubuhlwanyela ngikubusise before I die ngo-79 bishop ngangifunda standard 5 grade 7 manje ngizalwa inkosikazi number 5 esithenjini sikababa samakhosikazi futhi yayingashadiwe yavele yathathwa iba yi-fat and set. I'm a product ye-fat and set. Ngathi mangifunda standard 5 ngaphasa kabi ngenziwa i-stress sokubona umama ehlupheka ngagcina esikoleni ngeza lapha eGoli eBinoni omunye ubhuti wami omdala emndenini wangifunela ukusebenza emakhishini ngayosebenza emakhishini lahle isikole nganginephupho lokuba udokotela ngithi ngoba nesurgery yami angifuni ukuba udokotela womphakathi ngifuna ukuba udokotela unesurgery kwafa konke ubulawa isimo sokubuka umama ngathi mangathi ngiyofunda ngiyothi ngifika kwa grade 12 yobe ngasekho kanti uNkulunkulu umnikelo wami wokufulathela isikole ngenxa kama wami ubhale phansi abafunda bagogoda baye ema university abayiyo lento engiyo yadalwa ngalethe isilovele nganginaso sokuthi angeke ngisasiqede isikole mama futhi umama wayiphatheke kabi ethi cha mntana ngeke ngifebekezele ngathi mina no umthwalo enguzwayo awuzwa wena bishop thina besiphila umama esebenza emzini yabantu esebenza ezinkatini zabantu bamholele ngeklabishi mayiqeda umama ukuhola iklabishi caca ukuthi impuphu ayikho azathathe lamaklabishi umama ehambe ngene emzini yabantu eshintshisana ngempuphu athola impuphu ngobheseni abeka iklabishi athola impuphu ngobheseni athola iklabishi impilo yayisawa abake bangilalela bangizwa ngikhuluma May 27 okhosini no Bishop wayilalela 27 February ngangichaza ngejeni yami angilukhohlwa mamhlapho usuku olunzima kunazo zonke ngabona sekumanje duka kunzima ngelinye ilanga mangifika ngibuka ukudlala nabanye abafana athi umama mfana wami mphathiseni ungibiza ngegama lika baba mphathiseni njengoba ngiu MS nje ulikhohlele lo gama alibanjwe igama lomntobhala mangiqeda ukushumayela nje ulikhohlwa ngalibambile lo gama
ngiyathandaza ngegama likaJesu ulikhohle lelo gama. Athi umama wami ade kufika abantu abathandazayo ababonayo bathi kunomkhuhlane omkhulu ozoba khona manje kuyagonywa. Indlela okugonywa ngayo kufuna umuntu aphuze idokwe lomlotha. Umlotha umzala idust mukade ubasiko niyayazi kodwa bazalwane. Umama wagoqoza indishi egcwele umlotha eyamne yakhe saphuza. Uthi sigomela umkhuhlane omubi. Wathi umkhuhlane omubi. Wathi kuthiwe masiqeda ukuphuza lesi siwasho singadli kuze kudliwe ngakusasa. Saphuza saqeda salala. Umama Bishop ungitshela izinto seyihamba kahle uthi lalela kwakungekho umkhuhlane. Nganginento ethi ingane yendoda izolala impela eswini kungekho lutho. Uthi awukho umkhuhlane wawukhona ngangenze ethi ulale kukhona into eseswini. Angizange ngibuze ubuhlungu obunje. Ngisho la bazalwane mina engivela khona. But lo mfanyana omfishana omnyamana owaphuzwa umdoko womlotha wagcwala isisu namhlanje uvela kuma TV, namhlanje uvela ko SABC 1, namhlanje uvela ko Khosi FM, namhlanje umila lapha eGNF uyashumayela wazi umhlaba wonke. uNkulunkulu uthatha into engelutho ayenze beyutho. Kodwa akumananga kwenzeka nje. Ngathatha isilovela enganginaso asinikeza uma wami ukuthi nake nginakho uqobo ngahamba ngayosebenza. Ngaphuma ngashumayela sengiyeke ukusebenza sengishumayela sengishadelwe ngashadelwa ngemncane through lesi sibusiso ngina 24 years ngo1988 March 5 zawushaya kwamangalo mama kwamangalo makhelwane. Izalukazi zangakithi mazethuswa into ke ishaya zifinya ishaya amakhala lathi impe changa zasemuzwa ngala impe zishaya amakhala. Kwasho ukuthi sekwenzekile uyangena makoti kwamaptile ngishaya ngentombe enhle emfishane eneyifaca ima ngibuka amehla athi bhanya ngivele ngiza umoya uphela amehlayo ngathi ishayina mangiyibuka ngiza umzimba wami wethuka ubala. uThixo uyenzelana izinto. From pit to palace. Uthumongcela ngutshele namhlanje uyaphuma nawe kuloyo pit uye palace namhlanje. Izinto ziyashintsha kune turnaround yasezulwini khona ezokwenzeka empilweni yakho, emndenini wakho, einganeni zakho, kubazukulu bakho. Ukhona uJehova ufikile. Jehova ufohla njengamanzi amakhulu. U126 engukhotile verse number 5 abahlanyela ngezinyembezi. Imnikelo Bishop ayifani. Khona umnikelo owuletha ngechorus, khona umnikelo owuletha ngenyembezi. Namandla lemnikelo futhi awafani. uAbraham mayonikela ngoIsaac wakumnikelo wenyembezi. Khona umnikelo Bishop, khona umnikelo bafundisi bami, khona umnikelo bobaba bomama odinga ukubanjelwa umhlangano, khona umnikelo ongabanjelwa umhlangano. Othi la ngimuzwe kahle uNkulunkulu ekhuluma nami.
ngenza lokho akushilo noma ngangathi kusuka isiphithiphithi ekhaya kodwa mina ngimzwile uNkulunkulu leso siphithiphithi uThixo uzosiqeda ngoba uNkulunkulu akayena oxabanisa imndeni angixoxela isitori sami lesi bishop angisilibali kwenye imvuselelo yetende elikhulu eminyakeni lemidala kwakunemvuselelo ubaba la ekhaya uhamba ngemonto nje Corolla ithes uattenda lemvuselelo mama wakhona kayi labo mama bangezwane inkonzo zamasalamusi inkonzo zamatende ngoba nathi siyasonta angazi isonto leni lasebusuku uze kusonto ebusuku nje mina akusontwa ngalo yaxeka indoda ihambe drive imoto yayishona khona makufundiswa bishop ngesilovela ngesibusiso avela kuthinteke lo baba waleli Corolla eze sengathi uyasha afika beke inyaweni zenceka uNkulunkulu eyihostel yomvuselelo abeke ikhiya zeCorolla ithi lendoda ufuna ngibusisa imoto yakho ukuthi ingaginqiki noma ingantshontsha athi cha minikela ngayo iphi athi lapha ngaphandle kwetende lo baba njalo mefike buye emvuselelweni nayifika njalo ushaya ihudi pa avuke lo mama avule sengivuliswa nje ukuthi ekhaya ngadonsa ngendlebe kwathi umendo noma ushisa wobekezelela uhlale yovulisa ngenxapha yedwa unxapha ubala avule kwaqhaqha ayingena ingiloze buye enkonzweni usathane phela akasonto ebusuku kwenzeka umhlolo lo baba mdla inikele ngale monto lo mama uzwa kukhala iketango sigegede uzwa kukhala iketango lase engabe kukhala ihudo ujwala kunje pa ngaphela umuntu mayivele engayifuni into enzayo nehuda uyishaye kanti kunje pa enza pa ngayathi papa uzoyivulela angifuni nje umuntu angirasele ngehuda angirasele angihlanye mina naze ngiphathwe izindlebe mina ngizwa kayi kunje pa ngaleli langa uzwa kukhala iketango khenqa mayethu uyaphenya ikhethini umyeni wakhe avele lo mama ukukhukhuma lesiso wonke umuntu esifazana noma ngamhle kanjani meke wethuka uyasuza kwavele kwakhukhuma lesiso kwathi twe usuza njalo uzama ukugqoka ufuna ukuyomvulela useqale ngesiketi wagcina ngepitikoti ngaphezulu kwaphambana ukugqoka uthi imonto bakushuthi imonto bayithathile imoto bayithathile malo mamehle eqonda lapha esangweni ilokho ebabaze njalo ethi ngiyabonga simakade ngibonga ukuthi noma imonto igebengu ziyithathile ngibonga umphefumulo uNkulunkulu ngibonga umphefumulo imoto iyathengwa umphefumulo uthengwa afika ibamba indoda ihaga iqabule ngiyabonga ukuthi usindile kodwa kade ngakutshela lezi inkonzo zasebusuku indoda lapho ke sekubilisa isuke esigegede indoda akayisuza ithi bhabha kuthi nje ngikwi kuvele kuthi endodeni ngikwi isha uvala uthi ngizomqala kapi lo mama mayingathanga ngikwi ithi nje push uzwa sekushunqa nje uthi kushunqani manje indoda ke la ivela itsheke kancane amagundana afeli mabengena endlini le ndoda isithi angenza iqhinga babuthwala lo mama usethandaze wabonga ukuthi uNkulunkulu ungisindisile imoto intshontshiwe ngizamqala ngapi ngoba phela imoto ayintshontshiwe nginikene ngayo makufikwa nje akube kusho yona umama aqala ake siguqa myeni wami sithandaze sibonga impilo
vele lo baba ube nento ethi le ndaba ngeke ngikwazi ukuyikhuluma kufuna ngiyikhulume emthandazweni ngeke ngikwazi ukuyiqala makuguqwa indoda yaqala icula ingezinga uyazi amadoda ayabhimba yaqala icula ingezinga liqala yathi ake siguqe sikhuleke ake siguqe sikhuleke ake siguqe sikhuleke into engenakhiya ayenyuka yehli ake siguqe sikhuleke abathi umama ushintsha amagiya ake siguqe sikhuleke liphele iculo ibisindoda iqala umthandazo kamini likayisene lendoda nelika Moncele uNkulunkulu wena otshala lapha ovuna lapha ongatshalanga khona ngiyabonga baba ukuthi njengoNkulunkulu wena odinga sikulalele noma Nkosi yami umkame sethukile ethi Nkosi yami imonto bangephucile kodwa Nkosi yami wena uyazi ukuthi abangephuca ngemonto nginikele ngayo simakade wathi ini wathi kuze kube phakade amen ngithi kuze kube phakade amen ngithi kuze kube phakade amen umama uvala umthandazo kuze kube phakade amen angibozi ukuthi uthini unikele ngemonto athi ubaba nje obuzwile emthandazweni ithi inkosikazi mangithi danki ngithi danki mangithi danki ngithi danki uyangimangithi danki ngithi danki isilimaki asitshela ukuhleva uyanikela babuthwala unkosikazi ngisho isilenda efaka size 28 umethu ukuthele ungathi kupakishwa amaduvate embedeni mayithukuthele wayeqonda embedeni wayefika ephenya umbhede la wawungathi ufla ukhukhumela wayengaka kunyakaza amakhamfata akenzi nokudla ngalelo la inhliziyo yabila kuyayathi manje anikela nemonto indoda hayi nendoda yavele yasutha umoya ayikwazi nokuzenzela ukudla yavele yakhumula icathulo yakhumula nayo yathi yoyishuthe ke embedeni ithi yolala akalele umama inhliziyo yavutha umbhedo usungaka sewungaka mayithi yangena Nkosi yami yasondela iyalala embedeni avele ethi yini manje la uyalala akwazi ukulala ndawonye ingilozi noSathane angithi wena uyingilozi unikela ngezimount uSathane uyehla wayehlela lapha phansi umama endlala ishidi wayiqamela enqindini yasala yodwa indoda embedeni yabona indoda uthi ngathi siyohlukaniswa ukufa lo mfazi wayengasekho empedlelele phansi nama ngehle yehla yathi yolala phansi wathi mama naku ngivelelwa akushuthi ke ingilozi phansi uSathane phezulu ngoba kwazi ukulala ndawonye uSathane nengilozi kwamuncu wazoyisola lo baba uthi ubenzani wathi kodwa ngimzwile uNkulunkulu engithinta ngimzwile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu usibonile isilovela ithe isaqhubeka imvuselelo kanti kathenda omunye usomatekiso umzalwane oneyimoto angazazi ingaki avela cela ithuba inkonzo esaqhubeka athi mfundisi uNkulunkulu ungithintile uphi lo baba owanikela nemonto yakhe itheze uNkulunkulu uthi angilethe kuwena sisikhiye bese umnikeza sengiyamnikelela ukuthi ahambe ngekhondo ikhondo ke injengane venture nasi isikhiye wayesinika umfundisi wayeyibiza le ndoda esize yambaqa isiphaphatheke ngisho ebusweni iyasha lapha ekhaya basabanga khona lokho nje ukuthi noma ke sifika sekuyilesicefeke seketango manje
bathi bekungcono nehuthi manje ke pha kwihuthi umuntu osawuphinda ayithathephi ngaphela ingilozi nikelile nemoto ahamba yovula igate akabuzi nokuthi uhambe kanjani angena empedeni mayike yathi indoda yamlanda yamjoyina empedeni alale phansi angifuni isixabane angifuni ngize ngibilisa amanzi ngeketela asikhulume siqede namhlanje mangiphansi shona phezulu kanti uNkulunkulu usefikile yanikelelwa khumalo inikela nje akashunyayelwa inikelelwa ngale khondo ushumayela nje ngathi kwakuyile inhlobo eshumayela isikhathi eside njengathi nosigagede ushumayela nje umfundisi ayisacasukile le ndoda ephethe isikhiya sekhondo eyina ngomfundisi ngokungaqedi uzozashintshe lo muntu onikelile manje uzozashintsha isikhiya isisibambe isikhiya kujuluka izandla kumakhasi wathi lapha aqeda khona yayihlangana nalo baba uthi lo baba imoto yakhe ukuhamba nayo ngicela uthathe mina nomndeni wami ufike nje usibeke ekhaya bese uhamba nemoto yakho sesiyohlangana kusasa e-license department ngo-12 wathi ubuya ngapha lo baba yathi ndoda cha angidrive imoto zabantu mina angide yakho le moto hlala ngapha uyidrive ha yasuka ithonto ihlala phezulu yafasa ibhande ngekho nasemgwaqweni namaphoyisa yayidla magalani ebone ngathi uzofika emzini wakhe ashintshe yafika yathi indoda ke asikhiphe into zethu amabhayibheli ethu uhambe kahle ke baba sihlangana lapha kungalenza iphutha nginamanye ama-commitment emva ka-12 hayi wafika ngo-8 lapha e-license department wayiselo bekuthiwe o-12 nje kodwa bambake before afike kwakhe athathe le moto mayihambe ekhaya usefika babuthwala lapha ekhaya ushaya ihuthi manje ba ivele inkosikazi ithi kwangiphinda nkululo wami lokho sebemnqumileke njoba phela besihamba ngenyawo engenamoto sebemnqumileke uNkulunkulu wami sebemnqumile igqoke kwenzeka wona lo msindo bangwawuvalo ibishona khona indoda ihlule kuyibamba ithi vulisa ngonkosikazi uNkulunkulu usibusisile athi umyeni kwenze njani uNkulunkulu usiphe nansi imonto ithi inkosikazi muso qamba manga ithi yala ekhaya say mama uyasabeka Jerusalema ngangikwazi unjalo wasasithando sami yes sibusiso senkosi wajuluka lo mama kumakhasa wathi ungazodlala ngami kodwa uthini wathi imanzi imoto beke somatekisi la ekhaya sigegede bethi mabehamba beya olwandle makukho isinguzo bekushintshwana banezingane eziningi bekushintshwana kuthathwe lezi konje obane sasambe nabo ngokhisimuzo odlule kuthiwe osiyabonga noThami niyasala ke Thama ngithi savumelana asambe nozinhle kuyashintshwana kwavela uNkulunkulu waletha ifamily car sebengena bonke bathi ake nishawo amen bathandeka sashintsha isimo lo mama wavele wagain weight wathola nekhompi sashintsha isimo kwayisholo yena ngakusasa anti ayikavali vuselela ayikabi hayi ukuthi ukuphapha hayi ukuthi mhlambi excitement yemonto kodwa kushuthi yonke into nesikhathi ine pride uma kwabo ayifuni ukuthi sifuna ukuyobonga uNkulunkulu kodwa nje ngicela ukuphekezela namhlanje just nje hayi ukuthi kuzoba izinsuku zonke just nje ifuna ukuveza indololwane ake nishawo amen bathandekayo isibusiso senkosi asenezela usizi siyacebisa wakhipha nakho wathola kade ninakho wakhipha kokugcina wathola kungeke kusaphela
wakhipha bekubukeka kudelelekile kodwa izulu lathi yikho kodwa lamnika the best. Abahlwanyela ngezinyembezi bazovuna ngokuthokoza. Ngicela ungidlalele bhuti wami. Zandla zami nezinyawo kanye nalulimi lwami nezimpahla nani thatha konke Nkosi yami. Yabona ke manje bazalwane lifisa singahlabeleli sihobe kuhlukene ukuhlabelela nokuba ngifuna sishaye ngoba ngizwa amandla kaNkuluNkulu kuhlabela ukuba kwethu akuzukuba ngumsinda sizophakamisa amazwi ngoba khona into enkulu engizwa ukuthi yazalwa lapha eGNF ngalenyanga yokuzalwa kwezitho. Zandla zami nezinyawo kanye nalulimi lwami nezimpahla nani thatha konke sihuba sonke neda hlabeleli siyahuba. Zandla zami wena othi khona engakuletha kuNkulunkulu kulesi sikhathi, wena othi khona engakuletha after that emveni kwalento ekhulunywe la gijima ulethe noma yini oyiphethe esandleni sakho ozothi inkosi ngizwe kahle uze ngejubane. Ha come on shatala baba yendele bebush. Ngizwa amandla okuzalwa kwezinto. Abahlwanyela ngenyembezi bafuna